Into ehlukanisa umuntu ospiritually powerful nomuntu ospiritually powerless ile yokuthi lo ospiritually powerful ufike ezwe bese phinde yalalela, lo uzwa kuphela nje akalaleli ngenxa yokuthini ngenzeka kwakuthi lento ayizwayo vela akahambisani nayo, so ngeke azayihlupheke ngoba yena ucheme nokuthile. Kusho ukuthi ngamanye amazwi u-attached kwi-outcome ethile yena noma u-attached ey'ntweni ey'thile yena, abona sengazi ukuthi mhlampe zenza impilo yakhe ibe ngcono noma ngeke kuphileke kahle lezi zinto uma esuka kuzona. So ngaleyo ndlela-ke ngeke agxile la ekulaleleni, uzoyilalela uyithini vele into ongafuni ukuyilalela ngoba vele ukulalela kusho ukuthi uzofike uzwe, ngoba ukuzwa ungawuzwa nje umsindo ukuthi ngiyawuzwa nje, kodwa mase ulalela usuzogxila-ke manje ukuthi kanti lo msindo ngabe ngampela usho ukuthini, what is the meaning behind. Kusho ukuthi ngampela-ke ukulalela kwakho sekuhambisana nokuthi-ke what is the meaning behind lento oyizwayo. Ngithi uyabona, so-ke yingakho kuthiwa-ke listening is a skill, yingoba nonke nayo i-efficacy yokuthi ningezwa kodwa hayi ukulalela, cha ngeke, hayi nonke. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes Akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Uma ukuthi umuntu ozwayo usukufana nomuntu ono coach, ono life coach omtshelayo ukuthi akenzeni manje, yabo. Awukwazi ukuphikisa ucoach ngoba ucoach akakhuluma into ayizwile, ukhuluma into ayaziyo, yabo. Awukwazi, akafani phela nothisha. Ucoach, life coach, yabo, a mentor ke ngamanye amazwi sikubeka kanjalo khona kuzozwakala kahle, a mentor. So ke yena ke ukhuluma into ayizwile futhi ukutshela ngento ayaziyo, yabo. Is not teaching you, is guiding you, yabo, practically. So ke usukufana nomuntu one mentor ke mawukwazi ukuzwa, ngoba uzoba ready. Are you ready yini ukuthi uzwe ukuthi kuthiwani? Are you ready yini? I'm ready. Uzoba ready kanjani ke? 1, art of surrender, detachment kokwapi? Kokwasemhlabeni. Uyezwa? Thiwa yonke into